Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami uSitufuze Dlangamandla Zulu. So-ke njengoba ngivakashela ubhuti wami, shuthi ukhona nomuntu special asafisa ukuthi aphinde abe naye futhi kwezothando ingakho ela. So-ke asike sibone ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Siyalwina nothando noma cha. Kodwa-ke asilindele noma yini. Sabona kanjani? Yebo, ngiyaphila njalo. Ngiyaphila, waba sibonga. Ngibuya sibonga. Oh, okay. Ubuya kuphi? Ngibuya le empangeni ngohlala. Njengamanje ubuya empangeni? Bengila kwaNyusi. Oh, okay. Mhlambe usondezele ispan o usondezela isikolo? Awusondele ngomsebenzi la. Okay. So ngicela ungiqale la nihlangana khona nophesini wakho. Bekuyinini? Umuphi unyaka? Nihlangana kanjani? Kephi? Sahlangana ngonyaka ngisakhumbula kahle ngo-2016 2017 2018. Ngangithuki vele abantu besilisa ababeki nje emqondweni ama dates special abayina ngalapho. So mhlambe kula ko-2016 2017. Yeah, 18 lapho leyo mnyaka kodwa. Oh, okay. Ngisakhumbula. Nihlangana kuphi? Sihlangana esikoleni, ngisafunda esikoleni. Ngenza ugrade 10. Oh, okay. Oh, ubuye na high school umuntu? Hayi yena bese ephumile, bengicathi bese ephumile ngoba uthe ukhula khula nami kunami. Kunawe? Yeah. Okay, awusabi nje ukuthi tsalana umuntu omdala. Awusabi mhlawumbe uzo nje. Hayi lutho angisangwayo sesinomntwana naye. Oh, okay, mngaka namntwana? Umntwana una 4 years. Okay, sekhulile. So ke kwi-relationship yenu isanda kuqala nje niphathane kanjani? Sasiphathane kahle ngorathi inkinga yasuke yonakala masithina sesizomntwana. Okay. Yini mhlambe engaka enkulu kangako yaba inkinga? Into yaba inkinga ukuthi mina ngangisafunda leso sikhathi sithola ingane. Okay. Manje nami ngangikwazi ukubika leli daba ekhaya. Ngoba ekhaya nomthetho nje impela. Manje ngingikwazi ukubika leli daba ekhaya. Ngagcine ngathi ngiyamqhalela mina ngiyambalekela. Hawu. Ngenzela ukuthi lento ingafiki kabi lapha ekhaya manje sekufika kuba ngisho manje ngicela nje ufuna ama-love back kuye ngoba sengiyadoko sengakwazi ukuthi ngikwazi ukunakhona ukubhekela lengane yakhe. Mhlambe waqhela esekhulelwe noma waqhela esebelethile usunesikhathi singakanani waqhela kuyena? Ngaqhela esakhulelwe iminyaka futhi u4 ngami. Hawe ma. Ama-cravings ayifida ubani? Yabo nje mawukhulelwe usuqala uyatetema. Yabo nje izinto ezincane usukuyidinga kakhulukazi kumuntu eninaye expecte noba uthi umntwana. So bokuthi yonke lento leyo yenzuba. Yazi ngiya-understand vele isandla masiqinile kakhulu kubazali. Yeah, vele akuyona indaba ongavese yabo nje uyisho kalula. Kubuhlungu and basuke bezothetha vele. Kodwa kusajika ukuthi umntwana usefikile. Ukhona. And mase efikile, uvele abe nje uvele abe special kakhulu. Isiyadlula isimo sokuthethiseka. So awucabanganga nje ukuthi umhambisa yedwa le journey yokulindela ilungilisho lomndeni. And wena ukho sekudeni uyaqhelelana naye ekubeni kuze siphe sihle. Ngisemncane namanje sosikhathi leso manje indlela yasho ukuthi wangicabangisa wengane. Ngase ngiyabona ukuthi ngenza iphutha lokho akikho uzongicela ukuthi ngicela silungise izinto mina naye. Isikuphi isizathu esibambekayo esenza ukuthi ufune ukubuyelana naye? Ukuthi ngifuna ingane ukukhula kwayo ikhule eduze kwamama nobaba. Sebeyazi ekhaya ukuthi khona umuntu ofike ngawe emhlabeni? Ngababikela kodwa bengakayiboni ingane. Okay. Yeah. Yo. So-ke awucabangi ukuthi mhlambe ngabe usekhona omunye umuntu athandana naye okungenzeka futhi ukuthi ubenakekela umntwana wena usahambile? Ngingayicabanga into kanjalo kodwa-ke sesizozwa ngaye yena mase yabo sekhona. Akazi nje mhlawumbe akulandelele ngama-calls ekuncenga etshengisa ukuthi ukufuna noma ukufisa kangakanani ukuba nawe kule ndlela yokuza komntwana. Wangilandelela ngalesa sikhathi esayithwele. And umbalekela. Yeah. Uyacabanga lokuhlunga nabo njengamanje uma ubhekile uzokwazi ukubuyelana nawe? Uthi akakuzondi? Ngiyathemba nje mhlawumbe singabuyelela kodwa anginalwazi. Okay. Wena akazi uzuthandane namuntu emva kokuba uqhilile kuyena? Ngeke ngisho ukuthi ayekho ukhona.
bakhona noma ukhona? Ukhona. Uphi manje? Awusathandana? Asisahlukane kwamanje anginamuntu wami. Ubuyelana naye ngesimanga sokuthi awusenayo omunye umuntu okhona? Angibuyelana ngoba silungise izinto nempilo yengane ikwazi ukuthi ithole uthando lukamama nolukababa. Okay. Simfonelile usisi ngoba uke wasinikeza inamba yakhe and ukhona Nkosi yami kodwa akazi ukuthi uwena obhalile kwishow. So uma ubhekile mhlawumbe akwakona nje ukuthi abe nawe endaweni yodwa mhlawumbe ngakuthokozela lokho. Angiboni ukuthi ngakuthokozela kodwa-ke sozama ukuthi sixoxisane naye mhlawumbe ehlezi khona isisombululo singaphuma naso. Ithi ngitshele abantu besifazane abayiphela kanjani because abanawo amandla okushaya umuntu wesilisa kodwa baba nezinto abazenzayo ukuthi ushayeke ngazo. What if njengoba ufuna ukubuyelana naye avume futhi ukuthi nibuyelane nananani but ngenxa yobuhlungu abuzwa akusumdlalo wabantwana ukushiwa ubaba womntwana usakhulelwe. Kubuhlungu kuyazwela. So avume ukuthi yes vele sobuyelana nananani akwenze ube comfortable eduze kwakhe uze ukhululeke ngalendlela ukuthi usufisa nokwenza ezinye izinto ezinhle ezizomthokozisa kanti yena ufuna ukugadla ngaleso sikhathi leso. La usuthembile ukuthi ngalithola ithemba lami nge-right esibuyeleni sesi-right sesingakho umndeni sibe sharp kodwa uthola ukuthi yena usanesilonda and ayohlezi asho ukuthi ngizombamba egcineni nje ngizobamba nje. Ngizozama ukuthi ngisivale so silonda leso. Okay. Akanaso. Okay, thingimlande ke. Yebo. Good luck. Kusilanda wena. Siphinde sinamukele futhi babukeli be-Black Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi i-Love Back. So-ke ngiyathemba ukuthi niyazibonela nani ukuthi sisi ukhona ngoba nakho uvumile ukuthi asijoyine and angazi noma sowina noma ngeke na kodwa-ke asike sibuke izinto zizenzakalela. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami. Ungaba lahle naye? Uyamahlangu. Okay. Ubuya kuphi? Empangeni. Unamahloni? Yebo. Ngathi mina ngisamncane. Ngakhula abantu bangifundisa ukukhuluma. So ubhuti engihle naye mazi? Yebo. Mazela kuphi? Ngase ukubengani. Okay. Njengoba elana nje naye nawe njengamanje wamgcina nini? Mhlawumbe usuphele u4 years ngamboni. Yo, ama-calls ke mhlambe benikhuluma ey'ngcingweni. Cha nje be umuntu nje odukile ngasamazi. Wahamba kanjani? Nasenihlukene vele? Yebo. Kwenzakalani? Cha sasithandana nje kahle ukuhle ngathi mase ngikhulele. Ngase mase ngimtshise ngikhulele ngabona umuntu mase singemfonela asaba amafoni. Uyangibluthika sewumuntu nje ongasekho. Awulitholanga mhlawumbe ithuba lokuya kubo uyoziveza ukuthi nginomntwana wala ekhaya? Cha. Why? Hayi ngave ngathi nje ngiyamyenga. Okay. Ngiyakuzwa. Uyakhula kahle kodwa umntwana? Right? Yakhula. Okay. Njengoba ula sicelile ukuthi usondele ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe wafika njengokucela kwethu. Kodwa-ke isimo sinje awufikanga ngephutha besiqonde wena. Ngesimanga sokuthi ubhuti usinikeze inamba yakho athi ucela ukuthi simlandele wena ngoba nakho isikhulumisana nawe ekubhekile. So ngicela nje umuphe isikhathi sakho umlalelisise ukuthi why ubiziwe la. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi khulumisana. Sawubona mama kahla. Yebo njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Yebo. Benginesifiso la nesicelo. Ngicela noxolo kuwe okwenzeka ngaleso sikhathi lesiya. Ukuthi ngihambe ngingashongo izizathu ukuthi singihambisayo sasingenza ukuthi yini le engenza ukuthi ngidlule kangaka. Ngizocela uxolo ukuthi uzame usilungise izinto. Sibuke nekusasa lengane ukuthi ingane ikwazi ukukhula eduze nabazali bayo bobabili. Bengicela ukubuza wena ngamxolela umuntu ohambe 4 years ongakaze ayazi shini ingane nje idlana ineminyaka emingaki iyakhuluma igoli. Ngeke ngasho ukuthi ngamxolela kodwa ukube angazi ngathini kodwa ngiyenza iphutha impela ngiyavuma ukuthi ngiyenza iphutha lokho engakwenzayo kodwa-ke ngiyacela ukuthi noma mhlawumbe ungasacabangelanga bese sicabangele inayo ikusasa lengane ukuthi sikwazi ukuthi silungise izinto mina nawe izingane izokwazi ukukhula phambi kwabazali bayo bethandana kukuhle ku-right ekhaya. Bathandana manje ngicabanga lo 4 years mina ngihleli ngilinde wena angenzi futhi empilweni.
ubuhlungu lokho-ke. Kodwa hhayi ikusasa lengane bengifisa engathi mhlawumbe ikusasa ngingaqhubeka ukuthi kube right. Hhayi yes bhuti uhambe wrong sengithole umuntu omusha mina. Njengoba wahamba sengamthola ubaba wengane uyikhulisa ingane and si-happy. So nje isidingo sayo ngisasiboni. Sho ukuthi ingane-ke siyimisa kanjani ngoba phela ingane iyodinga ubaba wegazi wangempela. Futhi ngeke ngisakwazi ukuxhumana nengane yami. Cha phela uma ufuna ingane ungayenza okufanele mhlawumbe ungaqala uye ekhaya ngoba wangithela ihlazo nasemphakathini ngahlewa abantu kwathiwa ngimithi ingane inganababa. Lokho ngithi asilungisile siyokwazi ukulungisa into ey'fana nalezo yabo. Siyilungise siyindawonye sikwazi ukuxhumana kahle sikwazi ukuthintana kahle. Kahle kahle yonke le minyaka uphuma vele ngifuna ukubuza usushawe yini la ubuya khona. Athi khona ongishayile ngibona ukuthi senginawo amandla ukuthi ngingabhekana into eyangenza kahle futhi ngigcine nginganakho nje ngingaxhumana nawo ukuthi isimo engangibhekene naso ngaleso sikhathi lesiya ngangingenawo amandla ukuthi sengimonda ingane. Manje amandla usunawo lo muntu omthola abantu abatholi mhlawumbe usucabanga lo wayilahla. Ngangingayilahlile lokho ngutshela wena kwaMahlangu ukuthi inawo ngamandla engangenawo sesikhathi nabazali bekhaya ngangisala ngangiseyingane nami. Bengicela ukubuza bhuti uma uwena ubaba wakhe kulahle 10 years akulahlanga lo muntu nje uyingane ulahle 4 years. Kushuthi which means buyilahlile. Thani wasuqa wento zakho nje umhlaba usukushayile ngosubuya. Yikho ngithi ngizofuna ukuzolungisa izinto zalokho okwenzekayo. Hayi ngizocela uxolo lokho. Ngicela ukuthi ungixolele. Cha futhi uzohamba la uzocela abantu abadala bakini bakuphezele ekhaya. Bayokhuluma nabantu abadala mina avela ngiyiphethe ngiphethe abazali bami. Sho ukuthi sengiyoxhumana nabakini abadala ngikwazi ngiyolungisa leli phutha elenzeka. Hayi kunjalo nje akho okunye singakhuluma. So awunankinga nomntwana angaya kubaba wakhe kodwa wena awuyifuni i-relationship. Hayi angisayifuni into engihlanganisela wangixhaphaza kakhulu wangibusa ngabantu. Eish. Kodwa kubalulekile ukuthi ingane ingakhula phambi kwabazali bobabili ngoba ingane mathiwa akukho ukuthi umntana ekhule mhlawumbe engabi stefani noma stepmother ngathi ingadinga ukuthi kube nabazali bayo bobabili. Okay. Oqala ngibuza ukuthi ingane inhloboni umfana nentombazana akwazi nokwazi lokho. Ngase ngizwile ngandlebeni wathiwa wangangilandelela nami wathi uyintombazane esele. Awu siyabonga. Shuthi nabantu obacela bakugadele ukuthi ingane inhloboni. Intombazane ngempela? Yeah. Okay. Eish. Ngicela ukuthi manje akubuhle ukuthi ingane ikhule phambi komunye ubaba ngabanye obaba. Abo ingane yentombazane khona ayisuka anginangisho mhlawumbe umuntu wakho lonayo akathembakele kodwa sengiyasho ukuthi ingane isuke idinga ubaba wegazi okwazi ukuthi abo ey'tefane lesikhathi buye zingayithathi kahle ingane abantu bagcine sebebona iy'ntombi kuzo yabo manje lokho kuyinto engekho yinhle. Cha ngikuze sengathi uthi ufuna ingane ikhulele phansi kweswabili izokhulela phansi kwabili izoya kuwena iphinde ize kumina izosazi wabili ayikho inkinga lapho kodwa nje into esihlangisayo khohlwa nje njengesiduma esikoleni ayisekho. Iwakubuza kodwa-ke okungijabulisa ukuthi mhlawumbe ingane yami sekuzoyiwazi ukuthi ngiyibobaba kuyo. Ayikho inkinga uzokwazi ukuyibona ingane yakho. Hayi kungcono uma kunjalo. Yazwanzima. But ngiyabonga kakhulu-ke ukuthi uvume-ke nomntwana-ke at least. So buti ungakwazi ukuxhumana nabazali bakhe vele. Wenze okufanele. Yebo. Ngithembiseke. Ngiyangithembisa wena kwaMahlangu ukuthi ngiyofika lapha ekhaya ngizolungisa iphutha elenzeka. Hayi sizothokoza ngasekhaya nabazali ngizobatshela ukuthi bekade uba wengane ebhalwe Black Life. So uthe ucela ukulungisa amaphutha abona ingane yakhe. Ngithemba ukuthi ngeke banqabele ngoba vele ukhona uqinisile ingane yafisa ukwazi uyisa oyizala ngqo. Hayi siyabonga makunjalo sengazazi ukuthi ngiphuthumile ukuthi kwenze. Siyabonga kakhulu ma ukuthi siphe isikhathi sakho. Ngiyacela ukuthi umkhululekise. Uzizwa kanjani? Ngizizwa ngikahle kakhulu ngoba noma ngasamtholanga yena ngoba bengifisa ukuthi mina naye silungise izinto naye. Yabo kodwa ngoba sengizothola ithuba ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe ubaba enganeni yami lokho okujabulisayo. Awucabangi mhlawumbe ukuthi kusasenzima usathukile ukuthi hawu emva kwesikhathi esingaka boom nangu wena
Mhlambe awucabanga ukuthi mase kuthiwa uyazama futhi lokhu umlandelela nokuthi noma uyobona umntwana but ubuncenga ngala. Awuboni mhlambe uzophumelela kanjalo. Ngizozama ngibona ngathi nakanalo ulaka ngaleyo ndlela indlela bengicabanga. Bengacabanga ukuthi uyofika ehlisa umoya kanje bengicathi lapho uzofikela. Yabo kodwa but uyasibona isilonde senzakela. Ngiunderstand kona ukuthi uthi wawusacindezela ukuthi u-strict kakhulu ekhaya. Ngiyakunderstand lokho angilwe. But uyabona umonakalo osudalekile ngenxa yokuthi uke waqhela eduze kwakhe ehamba ama-clinic yoxukuza wena awukho mhlawumbe kungenzeka ukuthi umntwana azwafika mhlawumbe kuyenzeka ukuthi agule awukho nasekusendela imali yokudla impahla yonke leyo nto leyo. Khona kunzima ukuthi leso sikhathi siyayikho ngithi ngoba ngibuye mafuna ukuvala lonke leso sikhala leso lokho kwenzeka ngefisa ukuthi ngathi ngingavaleka. Kunabafowethu abenzile njengawe kakhulu la eminyango and iningi labo thola ukuthi abacindezela ukuthi ekhaya isandla siqine kangakanani. Bavele bakhetha ukuzihambela nje sebeza ukuthi khona ilungelisha lomndeni elizayo. So ungabaxwayisa uthini noma ungabenza kanjani ukuthi abaphume emqondweni wokubakelekela abantwana babo ungathini kubona? Engakusho nje bakabenza kanjalo ngathi kubalekile ukuthi uma ubaba usondele eduze kwengane yakho. Ngoba kubalekile ukuthi usondele eduze kwengane yakho ukuze izinto zizoba right nasenganeni ikwazi ukukhula phambi kwabazali babili. Ngoba ingane masekhulile inokhulile ukuthi ubaba ngoba ubaba yangempela. Kanti kubalekile ukuthi uvele kuyo. Mhlawumbe noma ungenawo amandla mhla unawo siyoyenzela ukuthini. Yes. Kodwa ube khona empilweni yakho. Isithembiso ke mina ngazi ukuthi siyagcina. So ngiyacela ukuthi njengoba uthembisile ukuthi ukhulumisane nabazali bakhe ngoba ushilo wathi akayiphethe. Ukwazi ukuhamba uyokhulumisana nabo vele and uwenze ngendlela othembisile ngakhona ukuze uzokwazi ukuthi uthole umntwana wakho. Ngiyathembisa ukuthi ngiyokwenza lokho engithe ngiyokwenza uzohamba uyolungisa iphutha lenzeke. Sizokulandelela ke lokho ngoba ngiyathemba ukuthi nababukela bekhaya bayafisa ukwazi ukuthi kwagcina kwenzekeni. Ngesimanga sokuthi uthembisile ukuthi uzohamba uyokhulumisana nabazali babo sizokulandelela lokho. Uma udinga ukuthi sikuphelezele asinayo futhi inkinga singakuphelezela. Bye. Ngicela ukuthi sizwe ngawe mhla usukulungele lokho. Asekulungele ngizonithinta abasengilungele ukuthi ngiyolungisa iphutha. Ngiyabonga kakhulu. Mbukela bekhaya kwaze kwanzima wemalo. Bafowethu angazi mina ukuthi yini seniyibalekela kuzisiphi esihle ngaka. Khona abantu la eminyanga abashadile iminyaka eminingi kabi abangabathola abantwana. Kodwa wena na ubusiseka ngomntwana ukhetha ukubaleka. Uyenzelani leyo nto mfowethu? Ungayenzi leyo nto ayenziwa nje into enjalo. Mase kuze ilunga lishe lomndeni kakhulukazi futhi igazi lakho akufanele ulibalekele. Ningakhohlwa ukuthi kune Black Life Pharmacy ekhona and kukhona iproduct le ekamama yabantu besifazane abagcaba isitho sangasese okwenzela ukuthi umuntu wakho anamathele kuwena agcinike abantu besifazane nakwabesilisa ikhona. So uzosithinta ku 062 219 7748. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share. Mina ngithanda kakhulu. Bye.